Asi Hayi. Uhambe ekuseni ubuye emini inhlonipho ishiye. Awusabuye emagcekeni. Awusafuna yena. Awubayeza omalume bazo onowe. Athi wena ulamba malunde. Uwise emadlebeni. Asi hey kuse. Wenzani manje? Ngizani? Awufuthi eprasa mancane ngicela phela mfethu. Ngicela besaphaze olede phela ngicela ungineze ithuba ngiphase. Mina mayiqali kumele nokulindana oledi lakho la lokho. Wenza nje ungibamba inkunzi? Ngibambe inkunzi awubona? Awuboni ni? Okay, ngicela ukuthi ngibhaze olede bese uyayithatha-ke. Ish, ngoba uyacela-ke. Hey, bhaza sheshisa. Hayi ngisahleli ne. Hayi mfethu, inkinga-ke ne? Baza, sewuyinkinga yani manje? Inkinga yami? Uyithatha futhi ifoni? Ya, sekubhazekile. Okay. Hayi phela, ima. Asimlinde phela, angithi ngiyambhaza ngimlinde itafoni. Sewumele kulinda mina futhi. Brazo, le process mina bengizoyenza ngihleli lapha phansi ngiyihlalele. Manje ngathi usukhona. Asimlinde afone nawe bese ngiyakunikeza ifoni. Hey. Hey. Awuzofona mina. Suka. Awuzofona. Hayi. Akusayi wena kusho bathi ngichaka nje. Ngoba ngithi mhlambe ngoba sisilinde soyithu. Hayi. Uba igama lakho? Uzora. Wena ubani? Umadloko ngisana. Uvele kahle uthi wadwa uqalene nokubamba inkunzi. Umdala ubamba inkunzi. Angikwazi. Wena uqalene ukuba impatho ushayela uhamba ucofa bona. Awazi ukuhlala la. Bengingazi. Noma mhlawumbe wena uqalene nokubamba kule location ngoba angikwazi mina la kuhlezi ingekho inkunzi. Ngibamba noma binini noma ngizokuthi ngibambe. Yabo? Hayi akafuni. Simlinde. Wangibamba. Ya. Bambi. Yabona okapa ku Zora stile ho. Usho mina ngithola umoya. Mina ngidayisele ifoni yakho le. Thola umoya yebo? Mhlawumbe mayidayisa yazi le foni lepha ngisandoyithenga. Ungayidayisa malini? Lena? For 250 le phone noma 300. Awu. Yini ungasho ukuthi mina nginikeze u250? Funa le phone. 250 wona wanginika futhi nawo. Lapha ukhona ekhaya nginikeze 250 bese ushiya ifoni. Hayi, ishiya ifoni kumina bola 250. Hayi. Siye. Akafona manje cabanga. Yazi mhlawumbe ubhizi unakho ukuba busy mfana. Unakuba busy? Asimlinde. Hayi mhlawumbe angafona nango8. Hayibo. Cha, hayi ngeke ilethe le phone. Ngiyadlana. Ufona manje. Nini? Uzofona nini? Kusaphela u15 minutes nje kuphela usaphelile. Yini u15 minutes futhi? Hey. Asapha zonke ama-benches lapha. Ko? La. Uyathanda? Ya. Wafuna? Ngiyafuna ambongikhelele. Ambongikhelele. Maringa. Ambongikhelele ngizoyi-answer ngimtshele ukuthi kimi into ngani. Umuhle ngibekisa ubuye nawo lapho. Usangichaphaza-ke kodwa. Kana uJanuary awekho. Awuwacinge lapha. Kulesihlahla lesi. Akafoni. Akafoni. Awucinge ole amapetshisi lapha. Awungahambi njalo. Awekho. Angithi uJanuary asephelile. Awuthi. Mhlawumbe ngibhasi.
Walithenga ngaphi likapisi leni? Leli Yeah. eJimeston. Oh, interesting. Kuphi sekhona? Akula ngasemlasa. Oh, wawa. Ngasempumalanga. Oh, ngiyabona. Hey, uMadokodo. Ayikho ifoni Nawe ehambisana. ngokubisa ngathi ngiqulekile athi inkingi. Awufethu yazi ngidinga ifoni kanjani? Kanti inkinga yakho wena. Hayi mfethu angikhulumi nawe. Man, ungammela bangathi Hayibo, hayi. Ngingenaphi mina? Oh, ufunani? Awunayo ifoni ehambisayo lapha yazi ngidinga ifoni kanjani mfethu? Ifoni yami. Foni. Hawu. Noma ngayiphi nje inhlobo yefoni onayo. Mana. Ishaya le. Yephi? Le. uSamsung. Doxin. Zela nento ezinhle. Yini ungathenga esitolo? Iyavuma ke le mfethu. Ngayithola ngamalini Yini ungathenga esitolo? Ngayithola ngamalini le Madokodo. Awahle. Ubani usezimeni lapha kwami nawe? Oh. Pho manje yini uqambule icustomer lami? Yabo? Ngangididisa. Uqambule icustomer lami. Hayi angisho. Yey wena. Ungifuna kanjani phela? Awunxese phela usengithuli. Ufuna ngize kwenzenjani? Asengithuli. Shana ngefingerprint. Yeah, shaya fingerprint lefoni le. Ngakunika ufuna imali lefoni wena. Mawucabanga. Mina nginawo 250. 250. Hayi Samsung le phone le yathenga 3000 zoyithenga 250 yohlanya kanti wena. Awahle. Yini indaba ukhuluma indaba abafuna abantu ongabazi? Eyakho le phone? Oh yeah. Eyakho? Eyakho le phone? Akuyona ya. Ngaba le phone ubona ngulindisile ukuthi ubhasa umama wakho. Kahlela ngibhasisa wena umama wakho. Ngulindisile. Sengiyakho awuliqola wena. Yeah, hayi yakho. Hayibo. Okay, letha 350. Hayi nami ngathi beyazi nami ngawukhipha 350. Bonke bana? Awusho ngani? Buhamba sesizathu le customer. Awuthi unginikeze mhlawumbe u250 200 ngizokunikeza wona ntamba. Le phone futhi kusamele kufone. Umtshela sefaka kusamele kufone le phone. Uyadlala nawe. Awubona udlala la. Mhlawumbe uzobuya sekufoniwe. La khomnto omela afone la. Afone le ndoda leyo. Uyobula pendini yakho mos. La uze la iyashisa le ndaba. Alright, sure. Wena kanti unjani? Sifuna ukudayisa ifoni yami ngakafono. Lo muntu benawo 350 kanti unjani? Uzomnika ngisebenza ngemali mina le ndaba yakho le ndaba yeyibusisa ngisebenza indaba zeyibusiso mina. Wena ngathi unozwela ukuthi uyangilindisa. Ade sekuzwela isikhathi awakaka. Ngihle nawe la wasibona isigebeko. Wena ahle wena kumele ngimunike 1 button. Hayi banga. Hayi kanti manje sesiyalwa ngoba I ring. Oh ka ring. Hawu. Sengizomela manje ngiguquke phela mina kahle ngikwaza ngihleka uqala mina ngigcina iphoyisa yabo ngaenjoy okabi nje manje angithi angikulwisi mina bengicela enjoy ngokabi manje yakezwa sorry bro yeah ahlela lapha phansi okay ayi kodwa nakade uhleli awungihlalise bhe yazi ngilawula emhlabeni ndoda yazi ngilawula emhlabeni hayi mfethu ngikuhlalise ufuna ukulindisa ifoni wakosibona isigembe sinozwela ushiya ngami hey mawuthi lento nje idlala WhatsApp ngoncane ngoba phela akafoni okay bakena ubhala status ukuthi uyagcina ukuba yeah bathi see you funa number yakho ngeke ngishintshe ngiyayithanda how yeah 8 abaningi nje kamnandi. Hayi bo, manje shisa emkhadi. Yazi mina bese awunalo icece shiphi semkhadi. Hayi simkhadi. Wena ngapha samele kufona. Ngiyayithanda khulula uzokansela nje amakhona yonke into. Suka lozosebenziswa yimini phone uzoyidayisa. Hawu. Hayi. Hey. Hawazi. Yini? Isikhathi ubani lapho? 352. Hayibo. Kulilihlalela. Ey, amangazini manje ngafona ngaphela. Awuthi ngiphinde ngimbhaze yabo? Ngimbhaze futhi. Sengikuhlela phansi nombo. Ey.